I've been praying every day, and all I see is death. Too much on my mind, I will never be the same. Feel like I'm running out of time, I'm running out of love, I'm running out of patience. I'm tired of everything. I wanna go. Go. Sekuzobhora ngoba mje angithi. Ayisho mangifuna ukushama ngakuzobhora. Ngabe mthoga ukuphi nje? Nasiko vele uphi? Wangishaya nje ngiyi-one, ngishaya ngiyi-one mhlaba ngabe kwenze njalo. Cha namuhla shem kuyabhora. Wow. Hamba njani e-meeting? Hayi, hamba kahle. Wanikhombisa la ngamshaya khona. Hayi, basikhombisa. Ngiyasho ngingambeka mosa. Ukubuze ephezulu indaba inkosi enjani engakwazi ukula singabekanga ngisho neyi-one nje. Ena mntwana ngimazi ke lona. Hayi, yaqalwa ngayo. Kodwa washo vele mje ukuthi yena uzohamba. Hawu mntwana! Hayi! Awungene la. Nayi into bengiyifuna. Nayi into bengiyifuna. Awuphethe indaba Sophatha zamnandi mina. Nkosi. Hawu. Hawu, awusangitshani ngani? Manje wena ufuna ukuphatha vele. Ngifuna ukuphatha vele. Ngoba lo mthetho wakho usangene mani. Uyangibona? Iyasinyenyeza kakhulu nokuthi sijule. Hawu. Thina sifuna kahle Yini ke lokho? Manje wena ulwela lokho nje kuphela. Akhona okunye ke. Edokunye sesizokhuluma ngelinye ilanga. Oh, ngelinye lamalanga. Sawubona. Yebo, Unjani? ngiyaphila. Ngubani igama lakho? Ngikazi. Athi ngicele ngawo. Yini kona lokho? Ukuthi sithandane. Mina ngilalela umthetho wenkosi. Ithini umthetho wenkosi? Uthi singajoli. Ngoba phela akujoli yena kujola wena. Cha mina ngilalela umthetho wenkosi. Okay, singachitha isikhathi. Tshele lamagama ukuthi ngiyakuthanda. Okay. Okay, sobonana. Bye bye. Goodbye. Ngake nambona Mchoka. Eyi nami angisamboni kulamalanga. Nomdala wahamba mjenge ngangasamboni indaba. Unele kumshaya mje kodwa manje asambonanga. Eh phela uma kuthiwa uhambe naye ngizombulala mje. Ngeke ngisamshaya. Siyadinga leyo kugcina incindi. Ya le yesithu hayi le yokugcina. Le yokugcina usazoyibona. Hamba nogesi. Hey, obithusa ke le. Manje wena umlwelelani Mthoka? Hayi, sesikhuluma. Ya wena Praise wendini wena. Yini Wena sewuphushela Kulelani manje? Awumbuzi. Yabo ngabe ngiwenhlanhla wena. Ngabe intombazane iyasha ngabe ngidabula ngenye impama enkulu. Ngilambile ngenxa yakho washaya mje. Wow, ukhala ngokulamba. Hayi okay. Ya, kuthiwa ngizesicebe elihle ke. Ubiza i-meeting ubatshele ukuthi uyoba lapha la bekuhlala khona iposi yethu. Nje Usemasini. engamshaya. Batshele. Mina intombazane zomnyanyisa abu. Welile le meshe inelo nemazulu. Hayi ndoda ngayibukela. Ata ngiyibukelile class. Hey ndoda i-Sundown iyashaya wena. Ishaya amazulu nga-3 knots. Hayi angeke. Ayidlali. Ayidlali madoda. Usho ukuthi wena kumele ugade le Orlando Pirates neSikhukhune. Polokwane. NePolokwane. Hayi sengiyigadile. Hawu, angazi kwakade iyodlala ngingakhi kodwa ngizobona. Sathunywa ngiPraise uthi Praise ngizonibizela i-meeting. Ngabe seyami ke meeting. Inama ngazi. Okay, so vele sokuya phambili. Siyobamba i-meeting. Nje ukuthi ngizazama ikhona into engisayobambile. Bye bye. Siyaphila. Njengoba nazi-ke ukuthi uJay sekahambile laba yilabantu bami abangigadayo and bengisacela ukuthi singagubhani silalelane singacabangi. Manje-ke nje kunomthetho omusha ukuthi senizojola, but before nijola kufanele uqele kimi kuqala. If unibabi njengamjay nje noyi-two ngimhlaba ngempama ngiyanitshela ukuthi why nibabi. I-meeting seyiphelile-ke sengingahamba. Siyabonga. Hayi bo. Ngathi ngibhavu lona. Hayi, ngathi sisabona nje kahle emehlweni. Hayi, ngathi ngimqondo. Asisabona nje kahle emehlweni. Athi mina. Uyasibhuti! Le nje yami ngabe seyephi manje? Awuyibhekisisa. Bhuti! Sawubona. Hawu Mjay, ubuyaphi? Ngibuya feni. Umnganami. Hawu, ningagcina. Njani impilo? Imnandi, cabanga le feni izawushaya. Izawushaya. Yazi bese ngiyinkosi. Hawu usuyinkosi. Yebo. Hawu masona bomnandi. Into kwenzekani umphakathi wakuxosha? Inkinga khona lo mfana lo ungibambisele lesikhundla angafuni nje ukuthi ngiphathe ngibe iboss lapha. Usoloku ungibangisa ngamthogo kanti lo mfana ufunani? Uyangishaya nakacela. Manje nje mngani wami ngifuna nje ngithi amandla ukubuyiselela futhi ngimgqoke. Oh, ufuna amandla okuphindisela? Hawu khululeka sibalo uzathola maduze manje. Yazi yesibani khona lento le engijabulisayo nje kubo. Kuthi nje wangitholela lamandla ngajabula kakhulu ngize ngiguqe ngedolo ngithi nkosi. Hawu ngakunikeza ngumngane wami omkhulu. Bantu nje phezulu khona angifuni nokumbona nokumbona. Khululeka amandla uzathola ngasekudala. Sethuke masinyana. Asamse lapha ekhaya. And shaya mahit kanje. From the shadow like a ninja should to kill. Yes, yes, press repeat. Man, I'm feeling on my shit. Yes, sir, I'm the best. They can do it like me. Ay, like me. Ay, I'm lightning. Yeah, 24/7. Dlala magita. Cela impumelelo iningi zama ngehlule bantu bebhizi nokungihleba nangivela bavele beshintshe ubuso bangihleka angikhulumi ngezitha sezagida ngempilo yami ngiyazama kuyafana nangabe impumelelo ayimfanele ngamane ngithathe kozikozi angifatele empilo eyenzeka kimi nini ngibekezela ngizama.